uyazi ukuthi ngisho namanje ngahamba ngedrobheni ufika uthe hey mkhulumi laba awungiprofeta immediately usho lokho kukhona into esuka isikhuluma kimi mina uma ngizwe izwi lakho ake sithi uyangifonela nje hey mkhulumi laba ngicela ungihlolela ngalesikhathi ukukhuluma izwi lakho ngenxa yokuthi mina ngehlelo umoya ingcwele wehla ngezwi ngoba mina uma ngizohlolela umuntu ngilalela izwi likaNkuluNkulu ukuthi lingitshela ini ngomuntu bese ngimtshela umuntu uthi cha impela umoya ingcwele ungitshela ukuthi nokuthi so kafushane indaba yasefonini uyasebenza kakhulu umoya efonini umuntu singamboni singakaze simbone simtshela inkinga zakhe ngokulawulwa umoya oyingcwele asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethe nezinto amafasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yesintu wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isizwe kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqa amanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngisaba ukuthi ushaka uyinkosi asemashobeni angibingelela umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekelelwa kaMbanjwa impunga yesintu unduna kaNdaba ontombize yakunqumela insizwa zebukhombe singisincane saphuma ehlathini kuseni ngovisa sivuthulula ngoba sigcela amabethe ikhole likholwa ngenhliziyo engabhana kancane esontweni umshana wakofuze efulele umashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe opheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo uhlala kuyintokozo ngoba futhi ngifike la ku channel ethe enkulu impunga yesintu TV njengoba nazi ke bafowethu ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka ngihambe ngedwa kwesinye isikhathi ngingahambi ngedwa ngike ngisenze isiqiniseko sokuthi ngiyabathola abantu abazokwazi ukuthi babe usizo kuwena mbukelo impunga yesintu TV uzokhumbula ukuthi impunga yesintu kukhona la ingakulekelela khona kukhona futhi la ingeke ikwazi ukukulekelela khona iyona ke into eyenza ukuthi ngihlale ngizame ngawo wonke semandleni ukuthi ngifike noza kwethu engikholelwa ukuthi bazokwazi ukuthi babe usizo kuwena ngalena ukuthi ngideqa amagula ake ngamukele umne wethu umfoka Mlaba angibingelele umne wethu ku channel ethe enkulu impunga yesintu TV Baba Mbanjwa ngiyabonga kakhulu ithuba ngibingelela ababukeli bonke ababukele le channel yempunga yesintu ngiyababingelela ngiyabonga nami ukwemukelwa ababukeli mhlawumbe bazodideka la mfoka Mlaba ukuthi phela umfoka Mbanjwa kasiphathele inyanga siphathele izangoma asiphathele abathandazi umfoka Mlaba mhlawumbe angakwazi ukuthi asichazele ukuthi umfoka Mlaba yena abantu ubasiza kanjani umuntu osebenza kanjani uyinyanga umthandazi mhlawumbe ungakwazi ukuthi nje usilandise angilibonge leli thuba umkhulu Mlaba uzinze lapha ya endaweni yaseMntuba bese biyesebenzela nje nasendaweni ezahlukahlukene umelapho wendabuko kodwa isiphiwo sakhe asiphiwe uNkulunkulu ukukhulekela nje abantu amanzi bese uNkulunkulu ekhuluma ngezwi lakhe ukuthi inkinga zomuntu zikuphi nakuphi ngokukhuleka komsebenzi umkhulu Mlaba ugcine esehlukaniseleka ukuthi uhlolela abantu ngamanzi bese yobalapha ngamakhambi esintu uma kodwa umoya umeluleka kanjalo ukuthi lo ngamsiza ngoba kuyenzeka omunye uthola ukuthi siyathandaza siyahlola bese sikhonjisa ukuthi cha lo singathinta umuthi kuye asithinta iwashe ezithize noma simsize ngamanzi kuphela kafushane umuntu ofikile lapha ya ekhala kwaMlaba ngiyalalela ukuthi ithunywa zithini kimi bese ngimsiza ngalendlela engisuke ngithunywe ngayo noma lamakhehla kubo noma ogogo bakhe beshilo ukuthi asimsize kanjani mfoka Mlaba yazi kukhona into la oyithintayo mina njengempunga yesintu kukhona into engeke ngizibuze yona mne wethu uyabona kuyenzeka uthola ukuthi umuntu uhamba nethongo elingazwani nomuthi ngicabuna la enkulumeni yakho uma ithongo lingezwani nomuthi uthola ukuthi mhlawumbe umuntu ufika mhlawumbe uzohlola esigodlweni mhlawumbe kugcwele imithi eyahlukahlukene uzokhumbula ukuthi sabe lapha bendabuko indlela esisebenza ngayo ngingayifaka imithi emihle kwesinye isikhathi ibe khona nemithi emihle nangoku umuntu ithongo lakhe alifuni inhlobo umuthi kungabe mhlambe kwaMlaba indlela ekusetshenzwa ngayo mhlambe isigodlo sinye
ngoba ubalula kakhulu indaba yokuthi ulalela amakhehle ukuthi athini lo muntu uzosizakala kanjani. Ungabe mhlambe kumuntu umefika uqala ngokumdonsa yena umbone ukuthi mhlambe lo muntu lo uyadinga ukuthi angeke alimale ngalutho ithongo lakhe ngeke libe nankinga uma engena esigodlweni sami mhlambe kukhona izinto engahambisani nazo. Ngiyabonga. Endaweni la kuhlala khona abantu ngalesikhathi behleli belindele ukungena la umkhulumi labahlolela khona ngiyabona lo ukuthi ukudingeka ini ngoba into ebaluleke kakhulu uma umuntu ehluphekile ukulalela umoya ukuthi umoya uthini ngomuntu and umoya ukukhomba kuphi. Kaningi abantu befika athi umuntu hey sengihamba abantu ngikhathele ngithinta yonke imithi akukho kulungayo. Ukhona umunye othi mayithinta umuthi uvela uphenduke isichitho esibi. So lo muntu lo kudingeka wena umuntu ohlolayo noma wena umuntu owelaphakho kube wena omlulekayo noma obonayo iwasho zakho engayithinti lezi zinto ngoba uthola ukuthi ayihambisani nedlozi lakhe noma nesidalwa sakhe noma lo muntu kunezithunywe ezithize ezicashe kuye engawufuni inhlobo umuthi. Uthola ukuthi omunye walimala eqaleni mhlawumbe ehambile yohlola wase yasizakala kwangena imithi engcolile. Siyakhumbula ukuthi uma silapha abantu kunemithi yezihlahla kuphinde kuzoba nemithi yezilwane. Umzimba wakho umzimba ophiwe ngokwezithunywa kwasuka kwase kuzofakwa insizi yesilwane esithize lapho na kanjani into zakho seyizobhimba endleleni umuthi ngekusakulungela ngoba akusahambisani nomzimba wakho. Yingakho kubaluleke kakhulu umuntu ohlolayo uma ezosiza umuntu alandelele ukuthi lento enginikeza umuntu izomsiza yini. Uyafika umuntu lapha ya esigodlweni sakwamlaba akhale ngezinto ezithize ngimtshela ukuthi hayi izwi alivumi ukuthi ngunikeze noma yini kodwa nje kuthiwa ngobusisela amanzi uyosinda ngamanzi. Sibusisela abantu amanzi zenzeke. Mhlambe ngiyakuvuselela nakubantu ukuthi ake bekholelwe amanzini. Amanzi nje wodwa ayasebenza and iwona anamandla okudlula izinto eziningi. Manje abantu bafuna ukubona amanzi edungekile ukuze bebone ukuthi amanzi ayasebenza bekholelwe emthini ukuze bebone izinto ngamanzi nje wodwa ziyenzeka izinto eziningi. Uyazi mina mfoka mlabe nami ngiyakufakazela lapho ukuthi ngamanzi wodwa izinto eziningi ziyenzeka. Ngike ngithi komunye umuntu ukhumbule ukuthi ngisho wona umuthi uma ukuthi umuntu uzokunikeza umuthi mhlawumbe uyogquma mhlawumbe uyophalaza uzofaka wona amanzi okukhomba ngokusobala ukuthi amanzi ngempela ayinto enkulu kakhulu. Ngithanda ngoba uqala kwami ukwehlelwa ilamandla uNkulunkulu akangiphanga ukuthi ngiyemzini womuntu ngiyothwasa noma ngiyondla impande ethize kodwa ngibe umuntu ongena esontweni angene esontweni ngikhale ngingazi ukuthi kwenzakalani. Yagcina izwi la ngiyalela ukuthi angihambe ngiyolinda entabeni besihlalo 14 days sihlalo 7 days entabeni silinde umoya oyingcwele. Ingakho ngithi ngiyafisa ukuthi ke sikhulume nalendaba kamoya oyingcwele. Ngelinye ilanga ngathi umoya oyingcwele ufana nenombolo leyo umuntu mayekade eboshiwe ekade sejele. Umuntu mayekade sejele kunezinto ayifundayo kunenombolo ayifundayo. Le nombolo ayifunda lapha ya usuke ayifunda kanzima eshawa uthatha omunye umuntu wesilisa kodwa uphenduka umfazi la ejele. Yabona uma lo muntu esephumile ejele ethola umuntu ehamba edlala ngenombolo ngaphandle kuvuka iqhuma amshawa umuntu acisha ukumbulala ngoba udlala ngento okungadlalwa ngayo. So nakhona ke la kuyasilimaza ukuthi singabalaphi bendabuko futhi singabathandazi abathole umoya ingcwele belala egangeni bengazi ukuthi bazodliwa yini egangeni. Sibulawa amakhazi egangeni silangazela umoya ingcwele bese qhamuka umuntu eyidlela nje izinto zakhe ethi usekhuluma ngomoya ingcwele ethi useya prophet. Singawazi umlando ukuthi lo muntu uwehle kanjani umoya ingcwele mangakulandisa ukuthi umoya ingcwele ukuziwehle ngidlule kuphi ngakubuya ngishejele mfoka mbanjwa ngenxa kamoya ingcwele ngivika ibhame eziningi ngenxa kamoya ingcwele. So ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu noma uma ithunywa zehla kuwe kuba nama challenges empilo adlulayo okukhombisayo ukuthi impela khona into oyembathile wena kodwa ongakayemukeli. Once wayemukela lento ophiwe yona ziyashabalala inkinga kancane eseke. Mfokamlaba uthinta indaba enkulu indaba yokukhuluma komoya ongcwele. Uyazi mfokamlaba kukhona izinto ezithi mazenzeka abantu bangazikholwa. Yes. Ngizokwenza isibonelo.
ngifisa ukuthi mhlawumbe sivele singene kuyona lento sithi qaphu siyikhulume ukuze abantu bakwazi ukucaciseleka ukuthi ukwenzeka kwayenzeka kanjani. Uyabona uma umuntu uthola ukuthi njenganawe nje ngiyazi ukuthi unasi isiphiwo sokwazi ukuhlolela umuntu ukukhuluma naye ngocingo. Yes. Omunye umuntu leyo nto akayi-understand ukuthi iyinto eyenzakala kanjani. Kodwa ngoba ukhuluma ngomoya ongcwele ngiyafisa ukuthi ukusichazele kabanzi ukuthi into enjalo ngempela iyakwazi yini ukuthi yenzeke ngoba mina lo mbuzo engibuzayo ubuzeli mina ngubuzela umbukeli wempuka yeSethu TV uyena umuntu ongenalo ulwazi nongayiqondi lento ukuthi iyakwazi ukuthi yenzeke. Angubonge lo mbuzo. Abaningi bebemangala ukuthi umkhulumi laba ngisho ngakuthi emsakazweni ukwazi ukukhuluma nomuntu engakazi ambone amtshela ukuthi kunenkinga ekanje kini kumkanjani kunosibani omkanjeni. Umoya lokimi njoba ngisho ukuthi akusiyo into eyakhandwa akusiyo futhi into eyalandwa kodwa umoya wehliswa uNkulunkulu. Uyazi ukuthi ngisho namanje ngahamba ngedrobheni ufika uthi hey mkhulumi laba awungiprofeta immediately usho lokho kukhona into esuka isikhuluma kimi mina uma ngizwe izwi lakho ake sithi uyangifonela nje mkhulumi laba ngicela ungihlolela ngalesikhathi ukukhuluma izwi lakho ngenxa yokuthi mina ngehlela umoya ingcwele wehla ngezwi ngoba mina uma ngizohlolela umuntu ngilalela izwi likaNkulunkulu ukuthi lingitshela ini ngomuntu bese ngimtshela umuntu uthi cha impela umoya ingcwele ungitshela ukuthi nokuthi so kafushane indaba yasefonini uyasebenza kakhulu umoya efonini umuntu singamboni singakaze simbone simtshele inkinga zakhe ngokulawulwa umoya oyingcwele. Inkinga kwemfoka mlaba wona manje usuthinte indaba enkulu nami futhi sekukhona la ngizisola khona ngoba ngiyazi ukuthi ukhona umuntu ke manje abazovele bakufonele nje bathi bafuna ukuthi ubahlolele efonini. Kungabe mhlambe lokho uyakwenza yini noma mhlambe uthuka into mhlambe oyenzayo le ngoba phela abantu bazokufonela njengoba lobe yibona inombolo yakho la athi umuntu ngicela ungifonele ngabe mhlambe umuntu uvumelekile yini ukuthi avela kufonele nje athi ngicela ukuthi ungihlolele efonini. Kuvumeleke kakhulu akudingi nanokuthi ngize ngicashele nje umuntu mayethe mkhulumi laba acela ungifonele uma ngibhizi ngiyasho ukuthi hayi ngesikhathi esithize ngizobe sengiqala ke sengithatha ucingo lwakho usho igama lakho nesibongo sihlale nje ekuhloleni isikhulumi ukuthi siyahlola nje manje akusiyo nje into enkinga. Lapho wena mne wethu abanye abantu uthola ukuthi mhlambe kwamlabe kudinga ukuthi mhlambe umuntu afike esigodlweni kungeve ukuthi uzogcina ngokukhuluma ocingweni kodwa makusho wena ukuthi into enjani iyakwazi ukwenzeka nami kuyakwazi ukuthi kungijabulise ngoba ngempela khona umuntu othola ukuthi uhlala le kude eGoli omunye mhlambe uhlala le koKapa uthola ukuthi kuzobanzima ukuthi asuke nje athi uzohlola kuphela. Ngisho ngabe kuthiwa kude kangakanani sinaba abantu even aba overseas abashayayo besho ukuthi no sicela ukuhlolelwa asikhona ukufika umkhulumi laba amhlolela umuntu athi noma ethi umuntu usiyothatha isigaba sokuthi ufuna ukuzolungisa into zakhe kodwa inkinga yakhe asuke seyazi ukuthi ithinta kuphi ikuphi. Kodwa okubaluleke kakhulu mne wethu nakubalaleli bonke indaba le yokuhlola akabe yibukisisa abantu indaba yokuhlola yabona njoba sila phambi kwabantu abanye abaningi bazi ukuthi nje siyayi-advertise ngoba sifuna imali noma sifuna inzuzo ethize. Uma uzoza kumkhulumi laba akulandelele ukuthi umkhulumi laba umuntu onjani ngampela uyasiza yini bangaka abantu abasizakele kumkhulumi laba ukuthi kunabantu abasuka eindaweni zangakubo beze eindaweni ezinye bezoqhubha ibhizinisi ngokuhlupheka kwabantu ngokukhathazeka kwabantu. Ngike ngahlangana nelinye iNigeria ngiyakubuza ukuthi mina kungani ungalapheli ngakini kungani futhi ungaprofeti ngakini noma ushumele ngakini. Yazi wangitshela into eyodwa wathi people in Nigeria they believe in God but people in South Africa they believe in magic. So abantu abaningi balimale ngokuthi bafuna into ezisheshayo nezinto abazobona zenzeka emehlweni nabo kanti ukuphetha kwakhona azizinhle. So umuntu akalinde alalele lento ayitshelwa umoya engcwele futhi uma ehlola ayihlafunisise kahle leyo nto asuke ehlolisisile ukuthi iyiyo yini futhi ngiyenza ngendlela. Kukhona abantu othola ukuthi bahambe bayohlola bengenankinga engakanani kodwa once bahlola baqala bathinta izinto kubuye utwayi ongakaze lube khona emzimbeni wakhe umuntu. So indaba leyo kuhlola bengifisa ukuthi abantu
ngebe ibukisise kahle futhi umuntu azi ukuthi uyangibani nokuthi uma uzophuma uyohlola emzini womuntu ikuphi lofanele uqala ukwenze uma usubuyile ukuyohlola emzini womuntu fanele ubuye wenze njani ngaphambi kokuthi uthathe isinyathelo sokuqala ukusizakala kumuntu losuke kusiza. Uyazi mfowamlaba udla amaningi esakeni ngesizathu sokuthi sengisuke ngathinta indaba yokuhlola ocingweni okuyinto abantu abangayiqondi. Ngiyafisa futhi ukuthi sike singene endabeni leyo yokuhlola ngesibuko. Abantu abaningi nawo leyo nto yinto abayibona njenganento ekuwukuthi ayikwazi ukwenzeka into enjalo ukuthi kuzofika umuntu ngokubuka isibuko ngibona abantu beganga into enjalo mfokamlaba iyakwazi ukuthi yenzeke uma kuukuthi iyakwazi ukuthi yenzeke uma befona befika esigodleni sakamlaba iyakwazi ukuthi itholakale khona usizo njalo liyatholakala khona. Iqiniso lapha ya esigodleni sakamlaba isibuko sikhona uma ulapha ya esibukweni kulekelela kakhulu idlozi lakho. Ngiyangithanda ukuthi umuntu uma ngizomfaka esibukweni ngiqale mina ngibuka inkinga zakhe ngibuka umsamo wakhe ngibuke idlozi lakhe because uma idlozi lakho limnyama lavalwa uzoya esibukweni izinto zakho zingacaci kahle. So kuyeqala ukuthi ngibuka ukuthi idlozi lakho likhanya kangakanani ngenza indlela ukuthi ligezeke esinyameni esikulona liphume lobala because into sokuyifuna lapha esibukweni umuntu ofanele akubooste akulekelela kupha amandla idlozi lakho ukuthi ivele yonke into enjenga le osukuyizele lapha ke sithi uze lapha ulahlekelwe imoto. Uma ulahlekelwe imoto number 1 umuntu ofanele uphume naye mawuza kwamlaba idlozi lakho. Ingakho ngithe kuyadinga ukuthi ke sibachazela abantu ukuthi uma bephuma beyohlola nje emzini womuntu akungamani umuntu athi ngisedrobheni ngizwa ukuthi angiyohlola bese ngihamba ngiyohlola. Kuyadinga impela ukuthi kube khona imigomo nemigudu elandelwayo ngokuhlola ngoba egcineni abantu bayolimala bese sigcina sithuka ngegama elilodwa kanti asinjalo sonke. So uma usulapha esibukweni idlozi lakho lisuke likulekelela ukuthi cause umuntu ozoganga number 1 kunomuthi awudlayo ukuthi engabanjwa kunomuthi awudlayo ukuthi into yakhe ingabonakala kodwa uma usufika esibukweni idlozi lakho lilihle lagezeka kahle ngisho ngabe kuthiwa ucasha kanjani isibuko sofike simbeke imbaba ukuthi awu nangu usibani bani uhamba nobani bazogqekeza imoto yami nakho beyintshontsha nakho behamba nawo bebheka kuphi kodwa kudingeka ukuthi idlozi lakho libe lihle ligezeke and then izinto zakho zovela ngokusobala. Mhlambe ke mfokamlaba umuntu uma ukuthi ufuna ukuhlolelwa ngesibuko ukazifice khona kamlaba noma kufuna afike nesibuko sakhe kuwe kwenzakaleni la isibuko uzosithola khona nje kwamlaba uzosifica nje khona kwamlaba sihlale sikhona odongweni wena ufika uhlale phansi ubuka indaba zomuntu lapha ya ubuka indaba zakho ufuna ukuzizwa uweneliseka usho ukuthi cha uyeneliseka noma cha ukenelisekile. Mfowamlaba kodwa kukhona indawo la oyithintile kodwa ukuyithinta kwakho wayithinta nje udlula ekuyindaba ebalekile kakhulu. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ngempela umuntu mfokamlaba uthola ukuthi uzathi ehlangana nomngane wakhe khona le dolobheni amiyalele ngomlaba athi umlaba vehlola bese athatha isinqumo ngaso leso sikhathi ahamba ayohlola kamlaba. Ngicela ukuthi uthinte kuyona leyo ndawo ukuthi yini ebalekile kumuntu umenzayo kohlola ukuthi kufanele ukuthi ayenze. Ngiyabonga lo mbuzo umbuzo omkhulu kakhulu and abantu abangawunakanga. Umuntu ohlele ekhala kubo number 1 ngaphambi kokuthi aphuma azohlola uyabika emathongweni akubo ukuthi bo babamkhulu kunento engayiboni kahle la ekhaya noma kunento engayiboni kahle empilweni yami bengicela ukuphuma ngibheke emzini wakamlaba ngalesikhathi lo muntu ephuma la ufika lapha kwamlaba amakhehla khona asemlinde ezidala ukuthi and then kunabantu abanenkinga ukuthi ngiyafisa ukuzohlola but ngihleli emqashweni. Alright lo muntu onjengaloyo akake fonele ekhaya asho ukuthi hey ngicela ningibikela ukuthi ngiyaphuma ngibheke endaweni ethize uma engakhona ukubika ekhaya unamakhandlela esiwasebenzisayo ikhandlela eliyelo ikhandlela elimhlophe uma ukhanyise lona nje emqashweni wathi bo babamkhulu niyangazi ukuthi ngila ngizofuna umsebenzi ngihleli ngokwamatoho ngiyacela njengamanje ukuthi ngibona hambi kahle emsebenzini ngicela ukuphuma ngiyesigodlweni sakwamlaba ngiyocinga izinto zami ukuze uma ufika lapha yonke into osuke kade ukhala ngayo ufike uyithole lapha yaphambili ngokubikela abantu bakini ungaveli nje usuke uthi hayi ngiyohlola kuzogcina sekukulimaza. Kuyenzeka kabanye begcine sekuba nalento angizothini umuntu agcina abe addicted kube ngathi nje hey
ngaqhuzuka nje egcekeni ake ngiyohlola yazi kwalahleka nje u10 rand ubungeke nje u10 rand wami ulahleke nje athi uhle kwetafula sengiyohlola iqiniso lithi kunabantu abasiza ngokweqiniso kunabantu abasuke bezokwenza inzuzo bancane abantu oyakubona mfoka mbanjwa uthi uzohlola afika athi umuntu hayi wena awunankinga nje hamba uthatha nasi isiwasho ugeze nje into zakho wonke umuntu ozohlola kuye uzofuna ukukhanda inkinga engekho ukuze wena uzobuya uzokhokha imali ethize bese ethi yena uyakusiza so ngifuna silandelele into enjengale ukuthi umuntu uma izohlola akake lalela umoya ukuthi umoya uthini uNkulunkulu uthini kuye ngoba uma uzophuthuma inzuzo lathi kimi izwi uma uzophuthuma inzuzo abantu bengasizakele uyoshesha uhambe emhlabeni ngoba lento iphetha kusiyone yakho kodwa ingeka uNkulunkulu mnewethu nangale kwaloko yabona inyembezi zabantu umasikhala mnewethu angeke impilo yakhe ikwazi ukuthi iphambili inyembezi zabantu ziyinkinga kakhulu ngoba ngenkathi bezikhala agcini ngokuthi kukhale bona namathonga bembethe nawo asuke ekhala yes ingakho ngikuveza ukuthi kubalekile ukubika ukuthi hayi ngiyaphuma manje ngiyohlola ngisho ngizokuhlolela manje efonini awuqala uguqe phansi ukhulume nabantu bakini ukuthi hey njengamanje ngicela ukufonela ubani ngifuna ukuhlola angazi ukuthi kume kuphi kanjani and then uma wenze njalo amathongo akini na kanjani ezokulekelela so ngiyagcizelela kubantu bakithi ukuthi uma bezohamba beyohlola abeke bengathathi noma yini eshiwo inyanga bese beyayenza injengoba injalo uyazi ukuthi kunabantu ongathi mawuphuma uyohlola kuba fika kutshela igama lomuntu nesibongo somuntu into yakhe ayilandako iphi ukuthi nje akhuluma igama lomuntu nesibongo somuntu and then wena qusu uyakholelwa kuleyo nto uyaqala uyenza egcineni awusizakali yabona akusikho ukuhlola akusikho ukuzwa igama lomuntu nesibongo somuntu nokujahuka kodwa ukuhlola ukuthi uthola inkinga yakho ikuphi and then inkinga yakho ilungiseka kanjani siyawaveza amagama omuntu kodwa uma ithunya ishilo ukuthi hey nangu usibanibani uganga usibanibani akenze kanje so abantu abangathathwa izinto abayibona zingamasalamuzi noma zinkulu phambi kwamehlabo egcineni umuntu engekeza kwazi ukuthi asizakale so le ndaba yokuhlola ijule kakhulu kukhona abanye uthola ukuthi uma ehlola ufika ahlole bese ethi umuntu ukukusiza kuzoba u45,000 uyazi ukuthi kukhona imithi enjalo eyenza ukuthi uma ngeke wafika wahlala kumuntu wathi uzomhlolela athi umuntu no ukuthi ngusize ku80,000 ungaphuma manje uyodayisa iMercedes yakho ithenge ngo200,000 kube nento elokhu ikuphusha ithi ya uzongisiza because izinto zalomuntu kade uyohlola kuye definitely ngesikhathi ungena ufike wahlala phezulu kwazo and then uphuma nazo lokho uzithi hayi hamba ohlola uzosizakala ukhipha u80,000 wakho and then ungenzeki lutho empilweni yakho usala ukukhala usala ungena lutho sinabantu ngampela abangenalutho kodwa izinyanga bahambe kuzo zihamba ngeemoto enamasondo emhlanje ziphumelele ngenxa yezinto ezenziwayo nezilandwayo ukuthi whatever eshiwo inyanga izwakale kuwe futhi mayisizwakale ukukhuthalela abanye bangena komashonisi bedayise kwasana asala umuntu engenalutho ngenxa yokuthi ulandela into zakhe futhi angaphinde azayifica Mbona Impunga Yesintu TV uma kukuthi uyasuka la kwiMpunga Yesintu TV ikuphi la osithola khona isiningi umkhulumlaba ikhona ichannel yakhe ikonje ichannel yakhe thina mnewethu umkhulumlaba isho njalo nje umkhulumlaba lapha ku-YouTube uma kukuthi uyasuka la kwiMpunga Yesintu TV yenza isiqiniseko sokuthi ichannel kaMkhulumlaba uyangena kuyona usubscribe ngoba ikhona la uzokwazi khona futhi ukuthi uphinde ubone nezinye zezinto azenza ubone ezinye zezinto akwazi ukuthi azikhulume emisakazweni eyahlukene imupho nje mnethu imisakazo oyisebenzelayo ngaphandle kwalo iGagasi FM sikhona lapha ya ku Nongoma FM siphinde sibe khona lapha ya ku Rise FM and then bese siba khona ke la ku iGagasi FM yes hayi mbukelo Impunga Yesintu TV ngcono ngoba uyezwa na ukuthi indaba yokuhlola into ehamba kanjani kukhona la ngempela uzothi uyahamba uyakhona uyakohlola kanti nawo zange uzobike emuva ekhaya bese ithongo lakho liyakudedela uhamba uyebolahleka nathi sabantu kubalekile ukuthi bafowethu sazi ukuthi yonke into idinga inhlonipho uma wena umuntu uzothatha isinqumo sokuthi uyahamba uyakohlola
bike ekhaya bikela ithongo lakho njengoseshilo umkhulumi labo ukuthi noma kuthiwa ukho ekhaya kodwa ikhona lento ekuthiwa ukuphahla uthathe izibani uzimise la ukhona ukhulume nabantu bakho ubacele ukuthi babe nawe ngenkathi uhamba usuyakohlola ukuze yonke into ozofika uyithole kube into ezosiza wena kuphinde kube into ezosiza ithongo lakho mnewethu asingageqa amagula uma kukuthi ababukeli beMpumelelo TV khona ezinye zezinto abazidinga abazoshayela zona inombolo lezi zakho lezi abazibonayo mhlambe awakho okuphetha mnewethu angathini mhlambe sesigoqa ngifuna ukuphetha ngokuthi impela ngiyaphinde ngiyaqinisekisa ukuthi uma uzohamba uyohlola bukusisa ilolo gama ebelingihlupha kakhulu ngenxa yokuthi ngithola abantu abaningi ethi umuntu usengihlole endaweni eziningi angisizakalanga abantu bakithi ningadlali abantu abangabalaphi bendabuko bengenaso isiphiwo sikaNkuluNkulu noma engenawo umlando wokuthi impela lento iyehle kanjani yenzeka kanjani wasizobani asingatholi nje abantu abahambe behlala endaweni ezithize bethi ngiyasiza bethatha izimali zakho okufuze ngabondla ngazi izingane begange ngazo ugcina wena ungasizakele so asibhekisiseni sivula amehlo sibuka abantu esihamba kubo ukuthi bayibona ngempela yini futhi uNkulunkulu baphile inamandla ukuthi besiza abantu uyazi mnewethu kukhona indaba la oke wayithinta indaba yokubalula igama lomuntu yabona uma ubuka ngempela indaba yokuhlola mnewethu indaba yokuhlola imizi eminingi ixovile ngenxa yalabantu mnewethu othola ukuthi abakwazi kahle ukuhlola ixovile kakhulu mnewethu uyabona kunezinto ezimbili mfowethu ngifuna ukuyicacisela ababukeli nabantu bonke abayibuka la njengamanje impunga yesintu ifika ilahleke ekuhloleni the time ilahleke ekuhloleni kunezinto ezimbili engengabona ziyinkathazo kakhulu kubantu indaba yenhlambuluko afika umuntu ahamba eyohlola athi umuntu ohlolayo hayi kunenhlambuluko wena uma ungenza inhlambuluko ethize uyabona uyaqala unogijima uyothenga imbuzi wenza inhlambuluko kanti uyithinta emsileni lento yahlulo baba mkhulu lento yahlulo khokho bakho lento yaba nabantu abadlule emhlabeni ngayo wena njengamanje uyoyinqanda la ongalandelanga khona umnyombo wayo ukuthi isukaphi futhi kwakwenze njani futhi yayiqale kuphi wena usulalela inyanga nje athi kofanele uhambe kuyokwenziwa inhlambuluko ethize fanele uhambe uyohlawulela ubani ngesikhathi uhlawulela ubani kunomdala naye ongahlawulelwa ngalesikhathi uhlawulela bani buyavuka ubukhwele ukuthi hawu usibani useyahlawulelwa mina ngingangenile namanje emndenini ngenxa yesimo esithize nesimo esithize kuzoba ile ndaba yesibili lethinta umshado athi umuntu hey wena usufuna ukushada manje angeke uzukwazi ukushada umama wakho nobaba wakho bengashadanga njoba abafa bengashadile nje awuzukwazi ukushada asuka umuntu ayothenga inkomo izinto ashadise umama wakhe nobaba wakhe but inkinga la awukalaleli ukuthi umama nobaba bona babe yimisele yini ngokushada yabona sithinta indaba ezinkulu kakhulu la wena uzoshadisa abantu abangakaze bebe nayo iplan enjalo yokuthi siyoke sishada uthatha ubaba uzomshadisa nomama ayingakaza amthandi uthatha umama uzomshadisa nobaba wayemhlupha emshaya namhlanje uyabashadisa wena so izinto ake siyilaleleni futhi sihambise ngohlelo lwakhona sibuke futhi iphambili lakhona ukuthi azizukuba yini nomthelela ozobulala impilo yomuntu imndeni eminingi ifile ngenxa yabalaphi bendabuko imndeni eminingi ifile ngenxa yabantu abahlolayo bethi abantu hayi fanele kuyobethela fanele kuyofaka idalwa fanele kuyokwenziwa akakalalela umuntu ke ngathola imizi eminingi ethi umuntu hayi kuthi uyidalwa azikho ngaphandle uthola ukuthi ngiyahlola ngiyalalela emoyeni idalwa zikhona la egcekeni but iproblem yazo ziyalwa idalwa zakini zixabene fanele kuyolanyulwa impi eyidalwa kuphela uthola umuntu kade wayithenga imbuzi efaka idalwa kade umuntu wayenza ukuthi kulandela athi umuntu hayi ekhakini kunemdliwa kunomuntu oyisipokwe esikanje aqalenze lezo zinto senkaningi ethi umuntu lento sengiyikhiphe ka6 yabo khona izinto akufanele bezaza balalela ukuthi kukhona izinto eziyitemu enyangeni eseziyitemu hayi ngoba ehlola nje ukuthi uma ngizohlolela ikhaya definitely uzothi hayi kunomuntu ongumdliwa ohliphiza izinto akulalele na ukuthi ngempela kuyinto ekhona kuyinto ehambisanayo yini ukuze ungamoshi imali yakho mlaleli uyimoshe kubantu abanganalo ugcobo futhi abangawulalelanga umoya ngezinto lezi wena oze ngazo la ekhaya aqala umuntu athinta izinto kube mnyama kakhulu kunoqala ayi
Newethu udle amaningi esakeni mbukela impunga yesintu TV ngiyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu uma unyakaza kwimpunga yesintu TV okwazi ukuthi ubalekelana nesiminya ngishilo ngathi umkhulumlaba ikhona i-channel yakhe uthi umkhulumlaba khona la ku YouTube ushaya ibutton leli libhale ukuthi subscribe ukuze yonke into ayifakayo ukwazi ukuthi uyibone. Ngiyacela ke bafuna ukuthi niqhubeke nisubscribe la kuyona i-channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese siphinde siyibuke imfanekiso eqoshiwe bese sithi nje impunga